Be loyal. Mina ubaba wami ozala mina enkosini uShongwe. Awuthi amen. Futhi mina baningi abantu bakaThixo engibabona ke ngibathandayo. Angingala ngithi nalo baba wami nalo baba wami nalo baba wami noThixo Jesu baba wami. Hayi, mina nginamunye ubaba enkosini. That is loyalty. Angingababona bonke ngibathande kodwa ke munye. That is loyalty. Lo muntu ngithi ubaba wami enkosini ngisuka naye ngineminyaka ewu15 15 for 35 years now. Awuthi amen. Ngino 50 years manje. Ngisuka naye lo muntu lo bengino 15 years. Soloko ngimile nginaye. Ngize ngihamba ngomthengela nemoto. Loyalty. Hallelujah. Zifundise mntanami ukuba njani ukuba loyal. Ungabajikela abantu abake bakubamba ngani ngesandla. Ungabajela makhalati ungabajikela abantu. Ngoba sigqwele ngabantu abangamamenemene. Amamenemene akwazi ukuthi I love you kanti abakufuni bafuna imali yakho. Anivumele lithi amen. Hey kodwa amanye amadoda abazalwane unloyal man. I think bengine one on one engithinte kakhulu one on one engithinte kakhulu. Last week ufika omunye ubaba ummeme umfazi wakhe inyawo wayibamba kanje. Ummeme umfazi wakhe athi since 2021 baba bamthakatha lo mfazi. Wayemuhle lo mama lo. Waye right kabi lo mama lo. Bara babishayile waba isipoko kanje. Lo baba ummeme umfazi wakhe athi baba ngiphila impilo yokummema ngiqukule ngise toilet since 2021. Sibiza ngani lento leyo? Loyalty. Asinabo abantu abanjalo, sinabantu abanamanga namamenemene namaqhinga la. Abantu bamaqhinga namamenemene ilabe singabafuni. Indoda imeme umfazi iphinde ithwala umfazi imise toilet iphinde ithwala imfaka namapampers. Isene ku one on one kimi imfaka amapampers indoda. Ithi baba nawe ungangiphilisela lo mfazi. Yini le loyalty? Asinabo abantu abanjalo. Sinabantu abakwazi ukuhleka phambi kwakho. Nabajikela ngalabantu kodwa siyikhudluza kanjani lenja. Bantu abaloyal asinabo. Sinabantu abema nawe mameya ngoba khamba kahle. Akuphetha ngeke uphinde ubabone. Sinabantu abema nawe ngoba basabona usafaka ifoundation, usafaka nezinwele ezidurayo. Ayipheli foundation, akuphele nezinwele ezibizayo. Ngeke baphinde balibambe neqhingo lwakho. Sinabantu abema nawe my brother ngoba usahamba ngemoto. Ayifi imoto noma ithathwa ibank. Uyoshaya please call ngeke bawuphendule please call wakho. Uyosend message bathi babhizi. Babhizi kuwe ngoba bakuthathele enhloko. Abekho busy kulabantu ababafunayo. Abekho busy kulabantu ababathethele enhloko. Wena ngoba bakuthathele enhloko they are too busy for you. Loyalty. Bona indoda mina. Awuthi amen. eKempton Park. Ithwele unkosikazi imemile. Athi baba iyona impilo yakho ngicela ungisize. Ngiyaqukula kuyiwe toilet ngiyaqukula ngitshintsha amapampers. Ngeke ukwenze lokwenziswa yini? Loyalty. Tshela makhelwane salutshintsha namhlanje. Akakuzwanga thana salutshintsha namhlanje. Hallelujah. Musani ukuthi lamanzi lomfula ophuze kuwo na uqeda uphinde uqhamele.
ningawuqhameli umfula eniphusa ku banini loyal. Shoda ngabantu abaloyal la kuleli bandla. Can I tell you something? Mine ngiyayazi akamindu kuyasebenza. Ngendlela esebenza ngayo noma ungangithatha kusasa uthi ase Uppington nangifike Uppington ngitshela abantwana bami ukuthi connectani ama-camera nibize ifakazi. Angikaze nginyathela Uppington nizawubona abantu baqhwale bafakazi babonga ukuthi uNkulunkulu usizile. Mara angikwazi ukuhamba indlela ende nabo bonke labantu ngoba abekho loyal. Hallelujah. Phaka mama Mthuli. Batshela ukuthi sihlangane ngamuphi umnyaka mama? Hlala phansi 9 years. Uma ngiqoqela umama Mthuli uthi babhlo kulo 9 years wangithola kunje. Namanje ngiyakulandela ngoba ngasiswa nguwe. Ngasiswa nguwe baba. Ngasiswa nguwe namanje ngiyakulandela. Ngasiswa nguwe. La kuleli bandla sishoda ngabantu abanjani abaloyal. Iloyalty ngiyibone njeni kuphela yinja. Noma lingathi umqodoyi kodwa umqodoyi une loyalty. Laba bangasiba bomqodoyi abanayo loyalty. Kodwa inja enomsila loyal. Loyalty. Alikho ibandla livume ibandla lithi amen. Loyalty. Hallelujah. eMaritzburg bekufakaza omunye untombazane usuku uyakhala waseMoyi River mama lo ntombazane. Abazalwane babuNdlovu mina ngabonana naye eMoyi River mina wangithandazela abazalwane savuleka into sami ngiyasebenza nginemali. Uthi lo ntombazane ufakaza yakhala ngase ngiyekela ukuze esontweni. Ngabona ku reverse kuya sengibuyile kuzoqolisa abazalwane ngiyaqolisa. Le Maritzburg le. Hallelujah. Philo yamamene le Nkosi nayifuneki. Yiba njani? Yiba loyal. Apostle Ipin Ndlovu is bringing you a Mirror Big Sunday service where you will bring a small mirror and he will be breaking them on your behalf to cast out every monitoring spirit. This service will be happening on the 6th of April 2025. It will be a Sunday. The service will be taking place in Durban and Johannesburg branch at 10 a.m. as well as all Apostle Ipin Ndlovu's church branches. Please do prepare an offering of 200 Rand when coming to the Sunday service. Every spirit, which evil spirit, and that enemy monitoring your life will be disconnected from you in Jesus' name. For more information, call the numbers on your screen. Don't forget to bring a small mirror when you come to the service. Abuseko ubunzima. Akekho umuntu ongafisi ukuzibona nekusasa eliqhakazile. Akekho umuntu ofuna ukuzibona phila impilo yokuma ndawonye. Ingakho ke ubaba umpostoli akumema mbukeli wami lapha ekhaya ukuthi hlanganyela kanye naye kule nyanga kaApril kuzo zonke inkonzo zakhe la yobexosha khona umoya wenhlupheko ila yobethi uhlubula khona ingubo yenhlupheko abese yakuvulela inhlahla yakho. Ngaye ke umhla ka4 ubaba umpostoli uyobe ekhona lapha endaweni yase Orient Theatre ubusuku bonke inkonzo leyo yokuxosha umoya wenhlupheko. Ubaba umpostoli uyodabula le yandwangu lena abanye benu kwathathwa impahla zabo zavalelwa eindunjeni, abanye kwathatha impahla zabo zavalelwe emabhodleleni, abanye impahla zabo zivalelwe ngisho eidulini. Uma idabula lengubo baba umpostoli uyobe khulula izinto zakho lezi eziboshiwe ngabathakathi. 6 to 6 Orient Theatre East London. Bese kuthi ngayo umhla ka3 uyobe khona lapha endaweni yase Mount Olive Community Hall ngesikhathi sika 10 o'clock ekseni. Bese kuthi ngomhla ka5 uyobe khona lapha yana eQueenstown Mzingisi Square
yilapho ubaba umpostoli ayobe enani athi akuphume yonke imimoya yobumnyama, athi abudede ubumnyama kuvela ukukhanya empilweni yakho. Kanti nazo ezinye indawo ongamjoyina kuzo ubaba umpostoli la yobexosha khona inhlupheko. Abantu base Northwest abamlindele ubaba umpostoli uyobe nayo ngayo umhla ka-12 April uyofikela khona laphayana eThabane Hall ekseni ngesikhathi sika 10 o'clock ekseni, lapho athi ubaba umpostoli abudede ubumnyama kuvela ukukhanya. Kanti ngaye umhla ka-10 uyobe khona laphaya eMamelodi eStanza Bupape, isikhathi kuyobe kungu-10 o'clock ekseni. Kanti abantu base Vereeniging nani phelelani lapha eSoltotesi ubaba umpostoli uyobe khona azoxosha yona inhlupheko. Bese kuthi abantu base Welcome abamthola ubaba umpostoli lapha eToronto Hall ngaso isikhathi sika 10 o'clock ekseni. Kanti abantu base Potchefstroom, Klerksdorp namaphethelo kanana phelelani laphayana ePotchefstroom eGavenberg Hall ngaso isikhathi sika 10 o'clock. Uthi ubaba umpostoli lo nyaka unyaka womusa, this is the year of grace. Kulo musa awukuthole lo musa, inhlupheko ihambe, zivuleke izinto zakho. Asihlangane khona. Kwahamba ngasikaza ngathenga inkomo ngathenga imbuzi bayibulala zonke. Usawo tule ngesibayeni amabhodlela amabili. Ngathi ayikho into engabe ngisasenza, ngathatha ngathuma ingane esitenga yafika yathenga osawuti ababili namanzi amabili, ikhalenda likhaviwe limi kanje esibayeni, ayizali inkomo zenza umshono. Ikhalenda esibayeni. Inkonzo yephasika ngisho ngayo umhla ka-18, ngisho ngayo umhla ka-19, ngisho ngayo umhla ka-20, inkonzo enkulu yephasika. Iphasika lethu lizoqala ngaye umhla ka-18 April. Ilona usuku olukhulu lapho ngiyoba ngivula inhlanhla yakho, ngoba njengoba uhlele ekhaya ungibhekile wena wavalwa, bakuvalile mntanami. Mina ngikhuluma nawe, wena bakuvalile, bakuvale ngangokuthi ayikho into eqhubekayo, akuqhubeki lutho, yonke into imile ime ndawonye. Ene uvalwe abantu, wena uvalwe abantu, labantu abakuvalile uphila nabo, uhleka nabo, udla nabo, uhamba nabo, but ebusuku bakujikele yiba bakuvalile. Bavale wena baphinde bavala ngisho ney'ngane zabo, bavale wena baphinde bakuvala ngisho nasemalini. That's why uzama ngisho namabhizinisi awaphumeleli, uzama ngisho nemsebenzi akuphumeleli. Yonke into othi uyayizama kuyala kubophekile. Mntana mina ngizakuqhaqha ngoba ngiyazi ukuthi kunomuntu omemeza igama lakho waqeda wabopha ifinde elikhulu. Kunomuntu othatha isithombe sakho waqeda wasisa ezangomeni bafike bakuthakatha. 18 ubusuku bonke ngoba ngikhulekela abantu, ngivula wena ngoba bakuvalile. Bese siqhubeka ngithi kuwe ungenzi iphutha lokuthi ungezi ama-transport akhona. Hamba manje uye ema-ofisi wethu, sinama-ofisi zonke le ndawo, sinama-ofisi zonke indawo. Ufike e-ofisi uthi ngizobhalisa, ngiya ephasikeni likababa uNdlovu, ngiyobhalisa. Ungafiki ushiye imali uzoyikhokha ngosuku lokuhamba kwamanje, phuthuma uyobhalisa. Kanti fona khona manje, ufonela i-call center khona manje, njengoba ngihleli nje ungibona nje, fona njengamanje uthi nami ngiyeze ephasikeni. Ningenze iphutha abafowethu, nanibuyele emakhaya, wonke umuntu uyobuyela ekhaya nanansi isiphambano, nanangu umnqamlezo. Ida ubuyela nalo noma ubuyela nalo, mara kumele wonke umuntu abuyele ekhaya nanasi isiphambano. Thatha umnqamlezo umlandele mntanami, nawufake sami isiphambano, ngiyogaqisa sami isiphambano, uyolala naso, uyovuka naso, uyogesa naso, uzohamba naso, uyophila naso. Ngeke baphinde bayithwebule inhlanhla yakho, ngeke baphinde bakuvale wena, ngeke baphinde bakubophe ngenhliziyo. Umuntu okhahla wena izinto zakhe ziyojika zokhahla yena. Phatha umnikelo wakho ka-300 randi, uzothatha
le nsebenzo ngikwenzele yona yesiphambano asambe sodwa khona okunye ngikwenzele kona uzofika uthathe lesiphambane nalokho lizoba ngulungiselele kona. Ungakhohlwa-ke kule nkonzo yephasika ukuthi ubaba umpostoli ushilo phela wathi ukulungiselele insebenzo yonqamlezo wakho ozohamba nayo across lozokwazi ukuhamba nayo ubuyele nayo ekhaya ulungise-ke lo mnikelo wakho ka-300 rand oyojika nawe ekhaya njengoba yobenza yona inkonzo yokuxosha inhlupheko. Kanti-ke ngalo leli phasika lethu awusihanjelwe siyobe sinaye u-Andile Majola athi liphakanyisiwe igama likaJesu. Ungaphuthelwa, asihlangane khona. Ngizoba nginenkonzo enkulu lapho ngoba ngithandazela abantu basemakhaya. Wena njengoba ulapha ekhaya ngizokuthandazela lapha ekhaya. Wena njengoba ungibhekile ngiyothumela ingilosi yami. Ngiyazi ukuthi uhlushwa inyawo, ngiyazi ukuthi uhlushwa amadolo, ngiyazi ukuthi namahlombe asinda, ngiyazi nokuthi imali zakho zivalekile, ngiyazi ukuthi uhlushwa nangamaphupho amabi kunabantu abakhamba phansi. Ngiyowuthumela umthandazo, ngizoba ngi-live ku-Facebook, ngizoba ngi-live kuwo wonke ama-social media. Yini into omele uyilungise lapha ekhaya? Lungisa a glass of water. Ikhalende noSawoti. Ikhalende bazalwane liyasebenza ikhalende la ekhaya la ngisiza izulu duma la ngena ngefastela ewindini izulu lashona ngala lashayisa ingane la engalweni kodwa kwenzeka lutho. uSawoti ungisizile futhi ngichela ngawo ekhaya sezisabona ngisho imfene. Mina ngathi manje ngifika kuleli ekhaya ngafika ngathenga uSawoti ngihlushwa imvukuzane ekhaya imba amaqogisi ungazuthi amathuna ezingane ngalithatha iswayeli elimhlophe ngathatha ioyile ebomvu ngahamba nakho ngaya ekhaya ngafike ngakusebenzisa lezi zinto khuluma nje manje akusekho lutho akubange kusaphinda kumele namasela ayesahlala phezulu endlini zami ngahwaya nangaphakathi namhlanje awasekho sengithi ke namhlanje angizobonga nami engidlozi nasesholomo yabo. Ngizobonga umntwana nokufunda benginomntwana oyi1 esezaba neminyaka ewu9 ngingasakhona ukuthola abanye sengilotsholiwe ngaze ngakhela umuzi ngingakhona nokufunda ngasebenzisa into zala ekhaya ngathandazelwa ngathola umntwana ngafunda ngaphasa sengilinda amaposter nomntwana naye ngiyabonga. Nangu umntwana ngimphethe nangu. Shani kakhulu izandla bazalwane egameni lika Jesu. Nginasilonda la ubaba wangikhulekela khona la okokuqala kwangathi siyaphola. Isibili ngabuye ngambikela ngathi baba sasibukile lesilonda wangikhulekela baba uNdlovu bekungangena imali engango2 rand ihlale phakathi isingenabo ubovu siyilahle nje mase sengiphethe angikwazi kwenzana kodwa manje ngafaka lo oyila kababa obomvu noSawoti obomvu ngathi mina ngifuna kungibabele phakathi sengikhathele ngoba ngiyabuza ubuhlungu namhla ngenzana. Namhlanje sinciphile ngeke kungene ngisho usheleni ke lomncane. Ngakho ke ngiyabonga. Ngicela ingilosi kababa uNdlovu iphinde ingisebenzele. Amen. Mina ngumama ola eNgwelezane. uSawoti kababa uNdlovu ungisebenzele kakhulu kanye nekhalende. Ngangihlezi endlini ngingazi ukuthi ngihlezi namadoda awu2. Amadoda awu2 ngifake ikhalende aphuma endlini. Kwaba ngathi angazi noma ngiyaphupha ngavuka embedeni ebusuku ngabo2. Mangivuka ebusuku ngabo2 ithi ingqondo sekusile. Bayithi ingqondo sekusile ngivuke ngiyovula umnyango kanti kuthiwa ngivulele lamadoda. Ngiphindele ngiyolala. Manje ngifike ngilala. Afike bese ngathi ubuthongo bese buyafika. Ngibone amadoda. Indoda yokuqala iphuma ekamelweni ukuthi indlu yami inepassage angazi noma yaphuma ekamelweni lezingane lamantombazana noma yaphuma ekamelweni labafana. Iphume le ndoda. Mayiphuma le ndoda ifica enye eminyango emva kwesicapha. Ifike ithathele le ihlezi iqhoshe esihlalweni sika baba wala ekhaya. Iqhoshe esihlalweni sika baba wala ekhaya ngemva kwesicapha. Ngithi mina ukazi kwenzekani? Ifike ithathele iphume nayo. Ngesikhathi iphuma nayo
aphume lamadoda sekukhona into abayimboze ngayo ukuthi bengabonakali baphume bahambe bajokole baze bayoshona namakati ke bafowethu elinye engalibonayo ikati engangaze ngize ngilibone ikati mina elingangezinyane lembuzi lokungaba khona nje ikati elingangezinyane lembuzi angaze ngilibone kodwa laqhamuka ngasendlini yami angazi ukuthi laqhamuka kuyiphi indlu la ngiflathela ikati udula ukunqamula kwamakhelwane laze layoshona angazi ukuthi laliqhamukaphi laze layoshona ngaphinda futhi kwaba nezinto ezingicindezela ebusuku thatha leli calendar ngalidonsa lapha edining room ke manje ngoba sebengiyathi hayibo thatha ngafaka ekamelweni ngathatha usawoti ngawufaka phansi kwesiqamelo kuze kube manje ayikho into mina engihluphayo kuleli ekhaya angihlushwa yilutho nje ngalolu ugcobo lwala ekhaya nani ngicela nithathe bafowethu liyasebenza ngiyabonga mina lo engemila phambili ngelinye ilanga nje ngangixakekile bazalwane ngixakekile nje ngibalekelwa imali into zami zingahambi kahle ngase ngithintwa ngomunye umakhelwane wathi hayi wemakhelwane soke sambe sikubaba uNdlovu khona leli izulu lana kakhulu laduma sasithi sihamba sethi washo ukuthi izulu lana kakhulu sangahamba sase sithi hayi sizoza namhlanje kuthe sizoza namhla wasengitshela lo makhelwane wami wasethi hayi ubaba uNdlovu uyeza mhla ka25 ehholo enseleni ngithe mangifika enseleni ngangamthola ubaba uNdlovu ngathola umfundisi uDube nami ngithe mangifika khona washo wathi namhlanje ngizonikhulekela zonke izifo ezikhona zizophuma akhona munye ngeke ngimkhulekele nangampela wasikhulekela yazi ngenkathi ethi uzosikhulekela khona into eyenzekayo empilweni yami la eqolo lami nje yonke le ndawo kwabanika imbani yathi yabani yadweba yathi kuthe esahamba ethi yasiyaphela lento mayithi ngizonikhulekela ngegama lika Jesu namhlanje ngizosinda nonke esakhuleka nje yasuka lento eqolo ngeswa la emahlombe uthe masekhuleka wakhuleka wafika ngapha emva kwami wangishaya ngapha emahlombe bazalwane ngiyamphakamisa uNkulunkulu ngase ngiyasinda bazalwane benginokugula nje isithweni sami sangasese ebengingakwazi ngeke ngikusho ngoba akushobeki bengingakwazi futhi ukuxoxa ngoba bengisaba ukuxoxela ngisho umakhelwane ukuthi uzothi umakhelwane hawu ngoba lo gogo akanandoda lento kodwa enjeni uyithathaphi ngisaba impela ingamahloni njengoba ngeke ngiyibize kodwa yazi bazalwane kusengo losithathu ngathi hayibo sengimile ngisho insumpa bazalwane wathi ngolosithathu bazalwane kwaphela ngisho insumpa okuningi ngeke ngubaba. People of Limpopo, be ready to receive Apostle Ipindlovu as he will be bringing you a service yokuxosha umoya wenhlupheko. He will be arriving at Njerere Makhado Community Hall. The time is 10 a.m. and the date is the 15th of April 2025. Then on the 22nd of April 2025, your apostle will be coming to Uppington. He will be arriving at Tol Spielman Community Hall at exactly 10 a.m. Then on the 23rd of April 2025, the apostle will be coming to Kimberley at the City Hall. The time is 10 a.m. People of QwaQwa, we would like to apologize for the venue of the service that was supposed to take place on the 25th of April 2025 at Charles Mopedi has changed to Harry Smith. The service will now be taking place at Entabazwe Multi-Purpose Hall. It will be an all-night prayer. So people of QwaQwa, Harry Smith and surrounding areas, be prepared to meet with the apostle. Remember, the date is the 25th of April 2025. It is an all-night prayer from 6 p.m. to 6 a.m. You can also meet with the apostle on one-on-one sessions, so do register when you get to the service. For any more izinto zakho lapha ekhaya zivalekile. Sewuzamile na uthi uvula lokhu kuvaleka lokhu. Na uthi wenza lokhu kuyamoshakala. Ingakho ke kwaba umpostoli ukulethela inkonzo kaKhiye prophetic key service lezo bikhona kule nyanga yonke kaMeyi.
lokhiya kulethela wona iwona lozovula ngawo umshado wakho, lokhiya kulethela wona iwona loyovula ngayo ibhizinisi lakho. Kunini uzama kuqala akuqaleki, uma sewuqalile akuyi phambili, uma sewuqalile awukhoni nokuphetha lento oyiqalile. Yingakho ke ubaba umpostoli kumema mbukeli wami lapha ekhaya athi hlanganyela naye kuzo zonke inkonzo zale nyanga kaMeyi lapho azobe kulethela khona ukhiye wokuvula ku-destiny yakho. Abantu base-Butterworth abamlindele ubaba umpostoli uzobe khona lapha ya ku-Coloured Ground elapha ku-location 16 eFieldman ngaye umhla ka-2 kuMeyi uyobe khona ubaba umpostoli. Kuyobe kungolesihlanu inkonzo, kuyoba ubusuku bonke, avula izinto zakho, avula ifuture yakho, avula nalokho okuqalile okuhlulekayo ukuthi kuqhubeke kuye phambili. Kanti abantu baseNgwavuma nabo abamlindele umpostoli ngaye umhla ka-9 kuyona lenyanga kaMeyi, nakhona kuyobe kuyinkonzo yobusuku bonke la athi umpostoli akuqaqeka maketango kuvuleke izinto zakho. Abaphumelele phela labantwana sebefundile baqedile kodwa umsebenzi abawutholi, woza kule nkonzo ye-prophetic key. Bese kuthi abantu base-Bakersford ngayo mhla ka-23 abamlindele ubaba umpostoli uyobe khona lapha eTubatsi Plaza, nakhona kuyobe kuyinkonzo yobusuku bonke. Ngicela ungaphuthelwa ile nkonzo, nazi ezinye indawo ubaba umpostoli azoyihambela. Abantu base-Witbank uyobe khona lapha eLinville Community Hall ngaye umhla ka-29 kuMeyi ubaba umpostoli abamlindele. Kanti abantu base-Mariti Stadium nakanjani, ngiyacela bantu base-Calcutta, abantu base-Bushbuckridge akhona uKaiserview asipheleleni lapha eMariti ubaba umpostoli asilethele wona lokhiye wokuvula izinto zethu. Kanti naye phuma lapho uyobe seyakhona engodini kwaBhokeni ngaye umhla ka-31 ubaba umpostoli uthi akuvuleke izinto zakho ukulethele lesikhiye sempumelelo. Bese kuthi abantu base-Phalaburwa Community Hall uyobe khona ngaye umhla ka-24 kuyo inyanga kaMeyi. Ungaqali uphuthelwe. Bese kuthi nabo abantu base-Kokstad abamthole ubaba umpostoli ngomhla ka-3 kuMeyi inkonzo yokuvula. Uyobe kulungisele yona le package yakho ka-500 ulungisa nje lo mnikelo ka-500 uhamba kanye nalo khiye uyowuthola phakathi kwi-package yakho wokuvula izinto zakho. Your life will never be the same again. Bantu basePhongolo nani umpostoli akanishiyanga ngaphandle kule nkonzo yokuvula ukhiye. Uyobe nani umpostoli ngomhla ka-8 bese kuthi abantu basehluhluwe nabo umpostoli uzobe nani ngomhla ka-10 kuMeyi uyofikela lapha yana ehluhluwe ePhumlani Hall. Kanti-ke kule nyanga ka-April njengoba ubaba umpostoli ezobenza yona inkonzo yokuxosha inhlupheko, ngiyafisa ukuthi uzembukeli wami uzilungiselele. Phatha umhlabathi wakho wasekhaya ungawushiyi ukuze ubaba umpostoli azowuthandazela. Ungashiyi ama-documents kanye nama-ID akho. Into enkulu yile khombo ubaba umpostoli ayobe kuphathele yona oyibuyela naye ekhaya eyoxoxa yona inhlupheko. Phakathi kwale khombo ukhona le ndwangu le nawo uyofika uyidabule, fanele ufike uthole yona na ungena nje eholweni lapha ya e-Orient Theatre nakuzo zonke inkonzo zika-April. Kanti lapha ya e-Orient Theatre sizobe sinaye uJumbo athi angipha amandla amasha, sizobe sinaye uZiyanda bekhona nabo sidumisa kanye nabo sithi umoya wenhlupheka uhambe ubumnyama budede ukukhanya kuvele. Asiphelele sihlangane khona. Your apostle, Apostle Ibn Dlovu, is coming to areas near you as you have requested. He is bringing you izinkonzo zokuxosha umoya wenhlupheko ekhaya lakho. Abanye benu nakhe imizi kuma sites agcwele ubuthakathi, kwadala ukuthi ikhaya lakho lingabi nokuthula. Kunezinto ezigijima phezulu kwendlu yakho nasegcekeni lakho njalo ebusuku, awukwazi nokulala ebusuku, uhlala unovalo. Woza kule nkonzo umpostoli uzobe eniphathele ikhombo. Ngakho ke lungisa umnikelo wakho ka-500 uyothola ikhombo yakho oyohamba nayo uye ekhaya uyohlambulula zonke lezi chitho ezisekhaya lakho. Nazi indawo azobehambela kuzo. Mhla ka-1 ku-April 2025 umpostoli uyobe ese-Deep Sluits ngo-10 ekseni uyofikela e-Youth Center Extension 2 at Ingonyama Drive.
Mhla ka-2 ku-April 2025 umpostoli uzobe ese-Middleburg, Adelaide Tambo Community Hall, Extension 7, E-Township ngo-10 ekuseni. Mhla ka-8 uyobe eseDaku Hall, Port Elizabeth ngawo u-10 ekuseni. Bantu baseDaku zilungiseleleni. Mase kuthi mhla ka-9 ku-April ngo-10 ekuseni umpostoli uyobe ese-Stellenbosch. Uyofikela kaYamandi Community Hall. Phatha umhlabathi wakho wasegcekeni ungawushiyi ekhaya. Lesichitho esilapha ekhaya lakho, lezinto ezigubhelwe egcekeni lakho kumele ziphume ngalo lelo langa. Ungakhohlwa ukubhalisela i-1-on-1 mawufika enkonzweni, uhlale nompostoli. Fonela i-call center yethu ngeminye imininingwane. Abusekho ubunzima. Gugu. Yini? Ayingekani. Hey! Ayingekani. Hey man. Ngekani. Umani kuye? Yini inkinga? Nifunani? Nifunani yini? Hey. Nizomenzani? Ubani? Lo mntwana lo. Ungishiye phansi wena. Hayi ngishiye phansi wena. Ungishiye phansi. Akuyena yilento ephila la kuye. Yini efuna kimi? Ufunani? Aningiyekeni. Nimfakeni lapha eswini. Ngihlanganaphi? Nimfakeni eswini. Hey. Turn around. Aningiyekeni. Nimfakeni lapha eswini. Yini? Ngithi nimfakeni. Lutho ngayi. Anifuni lutho ngayi. Lutho. Niyamsebenzisa. Yebo. Nimenzisana. Sifuna ngaphumeleli. Nomshado sifuna ubhidlike mani. Ningabathakathi bakuyiphi indawo nini? Suka kude ngaba ningiyeke. Yini igama lendawo? Olundi. Olundi. Ehe. Nimfake ilwane noma abantu abafile. Kuhlanganaphi wena? Nimfakeni. Ningiyekeni. Nimfake ilwane noma abantu abafile. Hayi. Nimfakeni. Hey, funa dako iziyabu yami man. Angizwa. Adako utshwala. Nifuna dakwe ishwala. Lento emdakiswa ngeshwala isilwane noma umuntu ofihla. Kuhlanganaphi? Uyezwa ukuthi bakhona abantu abadakwayo ngoba bathakathiwe. Kumele adakwe utshwala. Shoshambe. Ay. Phuma. Shasha. Ayoyo. Niyaphuma la kuyi. Seha. Niyahamba. Yebo. Niyakuphi? Siyakhona Olundi. Niyolundi. Yebo. Nibantu noma nizilwane nini? Emathuneni. Niyemathuneni. Yebo. Uyazwa ukuthi abantu abafile bebaphila emzimbeni wakhe. That's why ngithi wena kumele ngokugeza. Le eThekwini ngelanga lePhasika. Awuthi amen. Mina ngeke ngehlwe lento abakufake yona ngizoyikhipha namhlanje before uye ekhaya. Khipha labantu abafile bakhipha. Khipha. Yelani khona eLundi. Shaya uJesu isandla. Hey! Phuma la kuyi. Phuma la kuyi. Niyaphuma la kuyi. Salabit. Ngiyaphuma la kuyi. Aswasidi. Lapha esiswini. Eswasidi. Anenzini? Eswasidi. Eswasidi. Phuma la kuyi. Sibeke unomzimba. Asiya. Anindawo. Nizomenza. Nizomenza. Sizodlisa. Bazodla inzalo. Inzalo. Baningi abantu abanabantwana abayibana miscarriage. Kanti inzalo idliwa bathakathi. Imvamisa nabadla inzalo bafaka inyoka. Awuthi amen. Bafaka inyoka. Nimfakeni esiswini. Inyoka yesu nayo. Inamakhanda mangaka? Ngiyamakhanda amaningi. Mangaka amakhanda lenyoka? Mangaka? Hayi mani. Hayi wena. Sasa solwandle thina. Nathathwa phi? Olwandle. Nathathwa ubani? Ubani umuntu wafakala? Hayi mani umuntu osifazane. Ubani? Umuntu osifazane. Uyini la kuyi? Umuntu omndeni bani? Uyini la kuyi? Umuntu omndeni. Umuntu omndeni? Yes. Nize nimfake inyoka emdlela abantwana unenze ndembi kangaka. Hey. Unenzeni? Uyayitshena. Uyayitshena? Hey. Okay. Hey man. Seyidla abantwana bangaki? Hey bawufoma nenyaka. Idle abantwana bawu4. Sesikuhlungu ngiyake ngapha.
khipha le nyoka yakho bese uyahamba ke khipha ekeleni yaphuma le nyoka right now nanso ke le nyoka yaphuma right now nanso ke le nyoka yaphuma right now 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 khipha le nyoka abani shasha ngaphinde nibuyile ngithi nabi Sengathi. shela uJesu izandla Jesu mhle. Bantu basemzinto, umpostoli iBhindlovu uzobe eze kunina kule nyanga yangoMay 2025. Uyafikela eJolverton Community Hall ngo-10 ekseni mhla ka-1 kuMay 2025. Kuthi mhla ka-15 kuMay, umpostoli uyobe ehambela abantu basesikhawini. Uyofikela eNew Hall eduze naseThokoza Clinic ngo-10 ekseni. Imthandazo yenu isizwakele bantu bakwanzimakwe. Umpostoli uza kunina ngomhla ka-16 kuMay 2025. Uyafikela khona lapha eLatshoda Community Hall. Inkonzo iyoqala ngo-10 ekseni. Mase kuthi mhla ka-17 kuMay 2025. Uyafikela khona lapha eGreytown, eKing Edward Ground. Inkonzo iyoqala ngo-10 ekseni. Le mimoya elapha kulela khaya lakho seyiphelelwe isikhathi. Kuzojika izinto empilweni yakho obekuboshwa abathakathi kuyoqaqeka. Le mali engahlali ekhaya lakho, lezinto ezihamba phezulu kwendlu yakho, lo muzi wakho othi uyawakha awupheli. Usuhambe kakhulu ukhipha imali kodwa awunasixazululo. Phatha u500 rand. Umpostoli uyokunika insebenzo ezokusiza ikuxoshele nale moya ehamba kulela khaya lakho. Woza kule nkonzo, umpostoli uyokukhulekela, akhulume nesibusiso phezulu kwakho. Wena uyophumelela. Phatha umhlabathi wakho wasegcekeni, umpostoli akhulule ikhaya lakho. Ungakhohlwa ukuthi ikhona i1-on-1. Mawufisa ukuhlala phansi nompostoli, ukhulume ngesimo sakho, akuhlolele ngokwakamoya. Mawudinga eminye imininingwane, fonela i-call center yethu. Inamba zikhona ku-screen. Shalom. Ngiyakhuthaza lapha ekhaya ukuthi ke unikele nawo umsebenzi. Kanti ke ukunikela mntanami kuhle kakhulu ngoba kulesibusiso. Njengoba ngikhuluma nawe wavalwa emalini, labantu abakuvale ngemali basebenze ngemali yakho ukuvala wena emalini. Ngicela ukuthandazela isimo sakho seyimali. Wena ngabe ukude kabi ngabe imali ivulekile. Wena ngabe sewakhile ngabe imali ivulekile. Wena ngabe walotsholo walobola nangabe imali ivulekile. Nale moto ohlala uyihalela uyithandazela ngabe seyaba khona nangabe imali ivulekile. Inkinga obhekene nayo ukuthi bakuvalile emalini uvaliwe. Hayi ukuthi awunangqondo, ingqondo ikhona nedi bakuvalile. Yimi lo engizokuvula emalini. Angiphinde ngicela nje ulungise nje umnikelo wakho ka500 rand udeposit kule account engiqeda kukhomba yona manje. Na uqeda ukudeposita ungisendele i-deposit slip. Le deposit slip le ngizoba ngila futhi estudio, ngiyoba ngikukhulekela lapha ekhaya. Ngiyokukhulekela ulapho ekhaya. Ngiyokukhulekela mina. Ngiyokukhulekela ngiphinde ngugezele izandla, ngugezele into evala imali, ngugezele into ethatha imali. Just an offering of 500 rand. Umnikele lo, deposit it. May you please nibe careful ngama account ak Facebook la wrong. May you please nibe careful ngabantu abatifakana imali kuma Shoprite. Thina sisebenzisa ama Shoprite nama Spar. Sisebenza nge-FNB account. God bless you. Usaphakama uyo deposit umnikelo wakho. Apostle iBhindlovu is bringing you a Mirror Big Sunday service where you will bring a small mirror and he will be breaking them on your behalf to cast out every monitoring spirit. This service will be happening on the 6th of April 2025. It will be a Sunday. The service will be taking place in Durban and Johannesburg branch at 10 a.m. as well as all Apostle iBhindlovu's church branches. Please do prepare an offering of 200 rand when coming to the Sunday service. Every spirit, which evil spirit,
and that enemy monitoring your life will be disconnected from you in Jesus' name. For more information, call the numbers on your screen. Don't forget to bring a small mirror when you come to the service. Abuseko ubunzima. Bamba kanje glass of water. Bamba kanje your glass of water. Mntanami ngiyokhulekela lamanzi. Leli khanda lizonqamuka. Lokubleeda kuzonqamuka. Lento ukuthi kube nento enyakazako isheke imove inyakazi idikiza ngathi unomntwana kuzophela. Bamba lamanzi. Lento ukuthi njengoba ukuyalalwa manje uqhaqhamba inyawo uqhaqhamba amadolo uqhaqhamba amathambo kuyophela njengamanje. Bamba lamanzi. Lento ukuthi wena njalo na ulele ebusuku lalwa indoda kuyaphela namhlanje. Sengiyathandaza. Baba onamandla egameni lika Jesu waseNazaretha. Ngiyawathandazela nawe amanzi. Lamanzi nawe ya. Lamanzi awabambe ngesandla ngiyawakhulekela. Lamanzi ngiyawakhulekela. Ngithi lamanzi njengamanje akashintshe abe impilo. Kulona ogulayo akalethe ukuphila. Kulona ofayo akalethe ukuphila. Kulona ne-high blood akalethe ukuphila. Kulona noshukela akalethe ukuphila. Kulona ne-cancer akalethe ukuphila. Kulona nesifo samathambo akalethe ukuphila. Kulona anasluphu uhlobo lwesifo esingakasiphawulanga. Lamanzi ngithi akalethe ukuphila. 2 lamanzi lawo ngiyawathandazela egameni kaJesu. Ngithi awavule ihlahla yavalwa abathakathi. Ngithi awavule ihlahla yavalwa ngamaphupho amabi. Nalento wayihle emaphusheni engena ngomoya. Nalamanzi ngiyayikhipha ibona iphuma ihamba. Nale nyoka abakufake yona esibelethweni. Nale nyoka abakufake yona esiswini. Nale poison abakufake yona esiswini. Nale lidliso wadliso lona. Ngalamanzi lawo ngithi aliphume. Right now in the name of Jesus. Right now in the name of Jesus. Father, we thank you. Ukuthi yiwo lamanzi esiwaphuzayo. Namhla kuqhaqheka izinto, namhla kuvuleka izinto egameni lika Jesu. Yiwo lamanzi la esengwabusisile. Siyawaphuza sonke. Father, we thank you in the name of Jesus. Phuza amanzi wakho uwaqede. Abanye basaphuza lamanzi bazawuphalaza. Abanye basaphuza lamanzi kunento esukayo emahlombe. Abanye basaphuza lamanzi kunento esukayo emhlane. Abanye basaphuza lamanzi kunento ephumayo ngisho lapha eqolo kunento ephuma phansi kwenyawo. Iphuma lento ngathi inkwanje, iphuma lento ngathi inalithi. Natso kuyaphuma lento right now. Natso kuyaphuma lento right now. Natso kuyaphuma lento right now. Ngithi in the mighty name of Jesus. Ayiphume lento yabathakathi. Ayiphume lento yabathakathi. Ayiphume lento yabathakathi. Ayiphume naseyinganeni zakho. Ayiphume nakubantwana bakho. Father, I pray in the mighty name of Jesus of Nazareth, as they have drank the water, there is life in their body. Every powers of darkness, the powers of darkness are broken upon your life. The yoke of the devil is broken upon your life. The evil spirit is destroyed upon your life. Yes, you receive your healing from your head to your toes. Receive the healing power right now. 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 It is happening emakhaya nako kuyenzeka. Ngisho emakhaya kuyenzeka njengamanje. Le ikhofa beyikhala namhla siyaphuma siyahamba. Lamakati bekalikhalela yaphuma yahamba. Right now ngegama lika Jesu. Nalamakundana beqabanga ukuthi amakundana sekangizwile mina. Ngimemeza endlini yakho, ngimemeza ekamereni wakho, ngimemeza ekitchen wakho, ngimemeza dining room and sitting room. Ayaphuma ngegama lika Jesu. Le mithi eyaqhelwa yafafaza kulela bala namhlanje iyasha ngegama lika Jesu. Bukela kuphila usaphuza lamanzi. Njengoba uphuza lamanzi awuyophinda ugule. Njengoba uphuza lamanzi, get ready in 5 days. Abanye benu kuzofuleka izinto basebenzi. Father, we thank you in Jesus' mighty name. Lapha ekhaya memeza kakhulu uthi amen. Bantu baseSwatini sife sakangwane. Nangumine ngiyeta ngita lapha eSwatini
ngaye umhla ka-6 of June ngiyofika Nzambama ngo-6 inkonzo yaqala ngitothandazela abantu ngitoqosha buthakathi lebendwe phakathi ekhaya lakho ngoba lelo khaya lelo liyasinza lisinza mina ngilibuka ngilapho lelo khaya lelo ligijima natinto phezu kwemathayele lelo khaya lelo ngisho negross ayihlali niqaleka niqabane nodwa ngoba nesitho basifakile kulelo khaya lelo khaya lelo kukhala ngisho netilwane longakade fuyanga kanti-ke ihlupheka ibophile kulelo khaya lelo njengoba ngita ngikulethela inkonzo yelitshe lelitshe leli ngizofike ngikuphe lona ubuyele nalekhaya uyothi nawufika nalekhaya uthandaze bese uliphonsa phasi kuyophahlaka amabhodlele ebathakathi kunemabhodlela avala imali yakho kunemabhodlela avala inhlahla yakho kunemabhodlela avala nebantwana bakho 6 June ngiyete eSwatini kanti sinemabhasi ibhasi yokuqala itosukela e-office lethu lelaphayana eMbabane ibhasi esibili itosukela eStegi e-office lethu ibhasi esithathu itosukela eNhlangano ngicela nisheshe nihambe niye ema-ofisi nobhalisa ukhwela mahala lamabhasi inkonzo enkulu yokutophahlata nokutoqosha labathakathi labagidza lapha ekhaya lakho naphezu kwebantwana bakho ngiyeda mina ngizokuqoshela bona phatha umhlabathi wasekhaya ngitothandazela ujike nawo. God bless you. kwahamba ngasikaza ngathenga inkomo ngathenga imbuzi bayibulala zonke uSawoti ule ngesibayeni amabhodlela amabili ngathi ayikho into engabe ngisasenza ngathatha ngathuma ingane esitenga yafika yathenga oSawoti ababili namanzi amabili ikhalende likhaviwe limi kanje esibayeni ayizali inkomo zenza umshono Ikhalende esibayeni. Ngizoba nginenkonzo enkulu lapha ngoba ngithandazela abantu basemakhaya wena njengoba ulapha ekhaya ngizokuthandazela lapha ekhaya wena njengoba ungibhekile ngiyothumela ingilosi yami ngiyazi ukuthi uhlushwa inyawo ngiyazi ukuthi uhlushwa amadolo ngiyazi ukuthi namahlombe ayasinda ngiyazi nokuthi imali zakho zivalekile ngiyazi ukuthi uhlushwa nangamaphupho amabi kunabantu abakhamba phansi ngiyowuthumela umthandazo ngizoba ngilive kuFacebook ngizoba ngilive kuwo wonke ama-social media yini into omele uyilungise lapha ekhaya lungisa a glass of water. Shalom Christian Fellowship Ministries, under the leadership of Apostle Ipin Ndlovu, has launched an online store, making it easy for you to receive your prophetic material at your doorstep. In and out of South Africa, distance is not a barrier. All you have to do is log into our store on www.shalomonline.co.za. Select your product, view your cards, and enter your name as well as your address. Pay directly on our website and your order will be delivered to you. For any delivery problem, call our call center, which is available 24 hours on 087 551 3462. Please double check your address when placing your order to avoid confusion. Be on alert for scammers. Only use websites which is mentioned above. Shalom. Uthi ubaba umpostoli angeke imehlule lento abakwenze yona. Uma asho kanjalo ngikhumbuza wena mbukeli wami lapha ekhaya ukuthi ubaba umpostoli sewuyatholakala njalo ngoLesibili lapha ya kunumber 425 West Street eDurban ngo-10 o'clock ekseni. Inkonzo zangoLesibili seyibuyile, inkonzo yokuthandazela abantu, inkonzo yokuphulukisa abantu, inkonzo yokukhipha imimoya kanye nazo izilwane ezihlasela abantu ngoLesibili. Kanti ngoLesithathu abantu basePietermaritzburg namaphethelo nabo bayakwazi ukumthola ubaba umpostoli ngaso isikhathi sika 10 o'clock ekseni. Bese kuthi-ke ngamasonto hlanganyela kuwo wonke amabandla kababa umpostoli ngoba angeke ube isikhuni esivutha sodwa. Ngiyakucela-ke mbukeli wami ungabulawa zinhlungu asihlangane khona. Mbukeli wami lapha ekhaya ngizokuthulela nansi i-call center yethu ehlale ivulile sikhathi zonke 24 hours. Bakhona-ke labantwana ukuthi bakwazi ukulalela wena enkingeni zakho obhekene nazo, bakwazi ukulalela izicelo zakho
bakwazi futhi nokukupha ama-direction nokuthi wazi ukuthi ubaba umpostoli uzomthola kuphi, uzomthola nini, uzomthola kanjani, nama-direction okuya kuma-prayer room ethu la ukwazi ukuthola khona iy'nsebenzo zakho 24 hours. Ungabulawa zinhlungu, ungabulawa yi-stress, phakamisa ucingo lwakho njengamanje ufone, balinde wena ukuthi bazothandaza kanye nawe. Nami nompostoli sila sizothandazela wena. Fona khona manje sithathe isicelo sakho sithandaze kanye nawe.